imikhumbi yomibili yaze yathi ayizike. Yizwi lenkosi leli bandla lonke lizothi amen. Liphilile Baba, siyabonga ngalo suthisa umphefumulo wethu egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Indawo ezimbili lezi esifunde kuzo come class, indawo ezingakhi? Nawuthulile ke sengizokhomba bese uyaphakama usho wedwa ke. Indawo ezingakhi esifunde kuzo? Sondela. Sizoqala la sigcine khona. Sigcine la siqale khona. Uma ulalelisise kahle. uPetro la kudotshwe inhlanzi. Bayibamba inhlanzi indaba yethu lapha nje. Inet laqabuka. Umulalelisise kahle uJesu nakavuka ethuneni. Ubathola bayadoba futhi. Uthi fakani inet balifaka. Zangene inhlanzi inet alidabukanga. Indaba yethu le into ezimbili nje. Khona izibusiso ezidabula amanethi. There are blessings eziqashula amanethi. Kodwa ngingedwa la nikhona. Inkulumo yami niyayivisisa isizulu esingasi deep mostly. Niyandiva? Before Petro azothola izibusiso ezidabula amanethi, wavuma nomkhumbi wakhe. Seyiphelele ke le ndawo. Ngishilo ngathi sithole kungaphela inyanga yonke nje sikhuluma ngale ndaba. Iyashisa emkantsheni yami. uJesu uza nabantu uyashumayela. Usefika la olwandle uboleka isikebe sika Petro. Ungena kuso washumayela esesikebheni sika Petro. uPetro wavuma ngesikebe sakhe. Kwafika isikhathi uJesu wayese ebhadala uPetro. Ngoba akwenzeki umnika into zakho angakuniki lutho wena. Nkosi yami. Kusekutheni uyamboleka yini lesikebe sakho? Wathi ugqiba uthetha nabantu Yesu. Usethi kuPetro, phosa umnatha wakho olwandle. uPetro wathetha lamazwi. Wayezama ukubuyisa imiqondo kaJesu. Sishikashike ubusuku bonke. Ebusuku isikhathi sokudoba. Wena ufike emini, wayevusa umqondo wakhe. Ufike emini ufika nale crowd yabantu. Nali nelanga. Izithunzi zalabantu zizongena la. Inhlanzi zizoxoshwa ile ithunzi. Wayezama ukuvusa inqondo kaYesu ukuthi sihluleke ebusuku kungekho ilanga. Wena ufika nabantu 1 futhi ufika ilanga liyakhanya 2. Ithunzi nisho njalo nala. Izithunzi zalabantu zongame emanzini. Inhlanzi zizoxoshwa yithunzi. Ngicela uthetha, ngicela ukukhuluma, kuba ubuwa. Kukhona amabandla angakhuli isithole. Into eyenza angakhula amabandla noma ungalethe engakanani imvuselelo yithunzi zabazalwane.
basindisiwe bona abantu kodwa nabafuna ukungena babona leyithunzana zabo. Sindisiwe kodwa uhamba inyanga uphethe ikhundle ebandleni uyiphethe ngemithi ithunzi nje. Usindisiwe bona bheka lamuntu omsha umzalwane ngapha uyajola ngapha. Noma eshumayela umshumayelo ojolayo nakashintshwe ebhayi engehamba kusala abantwana abanamakhanda afana nawakhe. Azasho omunye athi kunoma ngisindiswe ngifane nalaba okungcono ngihlale nginje. Ithunzana. Khona abantu abahluphekile bayamthanda uYesu. Kodwa nababona laba abantu abathi basindisiwe bathi yu uba nami ngizawuphatha indoda yami njengalo mama. Ithunzi. Uba lo mama sovula FNB Stadium kule mhloko yalo baba. Khona amadoda ungathi anempandla kanti hayi lo mama udlalela ifinal la ikhanda la lewa. Sanbonani. Usethi-ke uPetro wayezama ukuvusa uYesu ukuthi thina sihluleke ngesikhathi sokudoba. Wena-ke uzana izithunzi ezingaka inyakanyaka le. Pho kwakukhulume bani? Ake ngikuxelele. UYesu sebafuna abantu uzobadosa izithunzi zikhona. Nala eKapa ziningi izithunzana ezikhona. Kodwa lemvuselelo ifika izithunzi nje zikhona. Sizothetha zikhona. Sithethe bengafuni, sithetha amagqwirha lendawo ahamba eGwadara. Yabona uAmen akasekho ke lapha. UYesu eselifuna ibandla uzolithatha izithunzana zikhona. Ake ngibone izandla abangizwayo niphakamiseleni. Niyangizwa nyani? Awubambe na imfihlakalo. Ngesikhathi uYesu ethi phosa umnetha wakho, inhlanzi zezwa izwi likaYesu. Zagijima zonke zaya la kume khona uPetro. Ngiyacabanga alisho iBhayibheli. Ngiyacabanga uma ngabe kwakhona ezinye inhlanzi eziyale zakhuzwa ezinye zathi niyapha nizwa siyabizwa ngapha. Awubambe na imfihlakalo. Inhlanzi zasezilinde uPetro ukuthi uyalikholwa yini izwi likaThixo. Uma uPetro wayengalikholwa izwi likaThixo, bamba na imfihlakalo, zazizojika inhlanzi zixelela uYesu, labo sibizele khona sifikile kodwa lamfo akalikholwa izwi lakho. Khona izinto zabazalwane okudala zafika kubo, kodwa ngenxa yokuthi awulikholwa izwi zijika sezikhona la. Sondela bamba na indaba. Wanele wathi uPetro, kodwa ngezwi lakho ngizawuphosa lo mnatha. Wathi nakawuphosa inhlanzi zathi you are coming all right now. Besilinde wena. Zavele zangena zibizwe ulizwi likaThixo ziwa bumnyama bubaleke. Zangena zitetana. Yathi ngenile enye yabingena. Umnetha waze wenza njani bazalwane?
Anginizwa sesiqedile umnetha wenza njani? Odabuka. Awuboleka uJesu isikhathi sakho. Ubone ukuthi yini azokulethela yona. Akwenzeki ukuthi uloku umnika izinto yena angakuniki lutho. Hayi. Akwenzeki. Mari ngiyanizwa anikangizwa kahle. Niyangiva? Ake ngibona futhi okugcina nje abangizwayo phamsi isandla. Ngifuna ukukhomba babe bathathu basho lento bengisho ngoku. Uyabona kwehlisa abashumayeli abakhulu ke manje. Hallelujah. Zathi nayifika inhlanzi amanetha enza njani? Qhawuka. Mina ke mntaka Sithole ngikhathele ukuhlala la ezibusisweni ezidabula amanethi. Sengeqele ngapha. La inhlanzi zingena khona kodwa amanethi angadabuki. Sondela. Ngikhathele izimvuselelo ezifikayo kudabuka amanethi kodwa nayihamba bangabonakala abantu abasindiswe lapho. Ngifuna simendi net ukuthi o big fish bonke abangenayo. Uyazihlengiwe ubuhlengiwe sohambile. Ingabe irapture seyifikile? Sisele usekhona. Ngithetha noMakhabane ngise-Manchester. Ngithi big fish nganele ngathi nje big fish umoya ingcwele wambula indaba kafish. Le ndaba isuke nje nithetha noMakhabane. uThixo wambula lento, wayimbula yaqeda mina emathanjeni. Kuthi abantu abangikhonzayo baneliswa yibusiso ezidabula amanethi. Vele uPetro nakangene lazolandela uYesu, izinto zakhe zafika kodwa zidabula amanethi. Asiye ngapha, sevukile uYesu. Nayi into engifuna sigcine ngayo Sithole. Nguye kokunye ngoba indaba yenhlanzi eBhayibhelini, indaba kafish eBhayibhelini. Uthi uNkulunkulu ethetha noAdam noEva, zalanani nande nizalise nigcwalise umhlaba. Usethi ke nibuse, have dominion over the fish. Why uThixo aqale ngefish nakukhulunywa ngokubusa? Kunendaba la. Net namhla ngeke ngikwazi ukungena nje ngoba nesikhashana sami sincane. Hamba buka Genesis 1:28.